ngamfila umntanami ukuthi umntanami umeme ungayangibiza. Mama. Ngathi ngibamba isandla Lumka. Amehlo asavuleki. Ngathi ngibamba isandla. So I know ukuthi umuntu mayizophila maka kubamba uzokubamba aqinisa noma ngabuya kuyeke. Bathi Lumka azange wathi nje kancane wangiyeka. Hayi kwafe ngavela ngabona ukuthi uyahamba umntanami. Bafika kimi ukuthi ngikhuleke. Akhuleka ngathi kulungile. If isikhathi nendlela abizwe ngayo Lumka yiyo le. Let it be. Ngathi mayenzeke intando yakho uNkulunkulu. Kodwa ngikucelayo cela nabo gogo bamhlangabeza umntanami. Hayi ngaphuma ngahamba ngaye ekhaya. Mangifika ekhaya ngakhanya. Mama wathi yini ukhalelana uyangithusa wabiza umfana wami. Mama khuluma ngakhala ngathi khona esibhedlela ngoba ngamthola ikhanda lilele kabuhlungu. Ngathi ngilibamba ikhanda ngithi ngilibeka kahle. Lavele laziyela ikhanda hayi lapho ila ngabona khona ukuthi hayi yaphela umntanami. Athi uyaphela umntanami manje. Hayi ngafika ekhaya ngabatshela ngoba ngabuza esibhedlela ngathi manje why nimfasa izandla? Ngathola bamfase nezandla. Bathi sekane confusion. Ngathi confusion kanjani akaze ahlanye lo muntu akaze nje abe nenkinga yenqondo. Hayi ngabachazela ekhaya shama mama kusho ukuthi yamzisa ubuhlungu lento mama athi abuye kiba athi hayi ngiyabona ukuthi uzama ukuconsola. Athi hayi kusho ukuthi bamupha amapilisi manje lamapilisi lawa yiwo amlalisile mhlambe njengoba bathi bekahlanya wena angakhona ukuvuka ukuthi bekaphuza amapilisi uzoba right.